Inkosi ephakemeo bongeni uJesu umkhandlu wonke wezinceku zenkosi abazalwane bonke abakhona lapha kuleli hholo abaphathi bombono uNkulunkulu abanikezela wona ngibingelela lonke egameni likaJesu Kristu Nkosi yamakhosi. Ngiyafisa ukuqala ngidlulise nje isiqondiso sokuthi ngifike la sekulate ngahlala nje phansi bese ukuthi ngilalele isizathu sokuthi umuntu usukaxayela usathi wenza okunye kusekhanda wona kodwa ngiyabonga kakhulu usebenzelele ngaze ngafika namhlanje ngifisa nje ukudlulisa amazwi amafishane sekushunyayeliwe mangithola lesi simemo ngithe angize ngilethe isiqinisekiso. Amen. Isiqinisekiso sokuthi lo mkhosi ongaka olapha endimeni nasemzinyathi wemukelekile isigungu sabefundisi uma wenziwa akube seyinhliziyweni zenu ukuthi abamemelekile njengosihlalo wasemzinyathi nakhona lapha endimeni ngithumeke isi-structure sabefundisi njengoba nazinani-ke njengamakholwa ukuthi makukholwa kwenziwayo kugcine kungasenzeki kahle ngokufathelity yokukholwa kuvele kushaya ukukholwa konke silinyazwe ukuthi ukholwa kulimazile. Amen. Sibhekene naso sigaba-ke ofethe ukuthi akadlulisi ukuthi asimthoseni uNkulunkulu asilekelele sizokhumbula ukuthi kunodaba olukhulu kakhulu olubalulekile oselifikile ezindlebeni zethu sasanibona ngamehlo lakhona kukhona abazalwane asebedele bonke abasemaphumulo baphuma nasey'ndabeni ngendlela abakholelwa ngayo okwenza ukuthi unyakaze ngefraternity yokukholwa baphinde babakhona udaba olukhulu futhi oluqhamuke kwi-CLR elikhuluma ngezindaba zokukholwa lakhona babakhona khuluma okuthe phecelezi ngebanga likaThixo. Ngizokhumbula futhi ngike nabona sekunamamasha kade enziwa egcwele izindawo ehlukahlukeneyo. Umsebenzi omkhulu usekuthini thina njengabantu bakaKristu senze njani uma kunjalo. Thina siyakhuleka sibe ngabanxuseli simele umoya ogcwele ukuthi lokho okungenzeki ngokwecebo likaThixo makube kanjalo ngoba uma uyingane ekhaya usuke ulandela iminyaka yabazali bakho. Uma abazali bakho ungasabalaleli kusho ukuthi kusuke sekunenkinga phakathi kwakho nawe. Ingakho ukuthi iBhayibheli uJesu uyindodana kaNkulunkulu yena yedwa unikezwe abantu bonke obakholwa kuye ukuze bakwazi ukufinyelela iqiniso. Amen. Ngifisa ukuthi engizelela bathandekayo enkosini ukuzoconfirma nje ukufaka isithembu sokuthi uma kwenzeka ukwadla inkonzo kule ndawo ilemukelekile izwini nangonyaka ophilile ukuthi likhona kwasho ukuthi umuntu abekho eduzane ngathumela umfundisi ukuthi abe khona abekanani kodwa ngiyafisa ukuthi next time ngicela ngisheshe kusazisa khona ngiyoba namawonke babe khona ukusheshe sizwe kusenza ukuthi sikwazi ukuhlela ukuthi bonke beze kungenzi nje kuphela kodwa beze bonke ukuze bekwazi ukuba ne-gist of understanding ngomsebenzi ongayo uNkulunkulu awenzayo ngani bathandekayo khona ukuthi ngoba khona i-support evelayo kube lula ukuthi lelo hora lingibhukhile angithi ngibhukhile bazalwane
nalikhokhela. Next time kofuze masenze kahle ungakhokheli. Ngoba umsebenzi wethu ukuthi sithathe initiative ukuthi manje umsebenzi wenkosi sithintele ukuze ningeze ungene equality. Sibhale incwadi ukuthi masipala sinike iholo ngalezi izathu singalikhokheli. Yiko ngisho ukuzwa kwethu. Yiko ngisho ukuzwa kwethu nokwenza planning kuzonehlisa umthwalo kwezinye izinto. Hayi zonke. Kodwa njengoba kule ndawo kanjena kuyokwenza kube lula kumina. Sinawo thina manje ukuthi singakwenza lokho masipala senzana kakhulu. Masifika kuwe sobe singenze icala, masifika kuwe sobe singacela ukuthi kwenze into emaceleni. Sisobe sistraight nje kulo umsebenzi kaNkulunkulu odinga ukuthi supportwe uwe masipala yini ongasisiza nayo asisize umasipala udumisa uJesu. Enokugcina manje baseFilipi isahluko sesine engifisa nje ukuthi mhlawumbe ngisho amavesi ambalwa bese ngiyehla phansi ohlelo. Ivesi lesithupha. Ningakhathazeki ngalutho kodwa akukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu. Umkhuleko, ukunxusa nangokubonga. Ile vesi engifisa ukuthi ngidlulise ukuthi umsebenzi wethu bazalwane sibe nokukhathazeka. Ngakhathazeki ngezwe sikulona nama-commission ongabakhona kodwa thina sikhathazeke. Alibonge igama lenkosi. Okwethu ukwenza izicelo zethu zasizwe. Ukunxusa kwethu kuyena yedwa oyimpendulo yakho konke. Ngoba mnenkolelo ethi uma sikhona eqiniso siyakususa intaba isuke. Siyawukhuluma phezu kwezimo siphele. Siyawukhuluma phezu kwezifo zishaya. Uma sikhona sinamandla yokuthi even the government will listen to us. Uma sikhona sinamandla uma sikhona. Ikathi Jesu uJohn 14 verse 1 uthi ningakhathazeki inhliziyo zenu ningakhathazeki. Kholwana. Uma nje kuwakholwa awube na stress ngisho la you are free. Because ukukholwa ukunikeza amandla yokuthi lokho okubonayo ukuthi awukwazi ukwenza lutho ngakho uyaintercede uNkulunkulu ukucela. Uthi Nkosi nase simo singafuna ukudlula. Akushado ngabe ingane yakho ngabe isimo somsebenzi ngabe ngithi Nkosi ashisa nabalahla. Kodwa ngicela ukwanikeza wena. Ngizosho njalo phathi ohlelo nabahleli balomcimbi ukuthi cha ube ngizele kuyilokho egameni lenkosi yethu Jesu ukuthi ngizoqinisekisa nje ukuthi sisonke bathandelayo sikanye kanye sonke konke uNkulunkulu futhi kwenzele kuzokwenzeka uJesu Kristu inkosi.